egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi ngantambama ukusipha leli thuba ngalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba sime kule ndawo silande ngezenzo zomusa wakho egameni likaJesu waseNazaretha. Singabantu nje Nkosi egameni likaJesu asinakho ukuhlakanipha okungachaza kahle izwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza ukuba moya ongcwele usicacisele lona. Yes, Lord. Egama likaJesu waseNazaretha wenzele udumo lukaJesu Kristu ophilayo. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane nonke, obaba, omama, obhuti, osisi, abantwana abancane, siyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Kwakwakuzwa kwisibongo kwaba kuhle enkosini ukuthi uma kubalwa abantu abasindile nami ngibe khona phakathi. Alibonge igama likaJesu. Ngoba kuJesu siyasinda. Siyasinda kuJesu. Ngibusisekile ngofakazi bukaMamdlamini. Buxoxa le ndaba esizokhuluma ngayo namhlanje. Ngiyacela sibuke izwi lenkosi incwadi kaJohn chapter 3 verse 17. Siyathembisa ukuthi ngeke sithathe isikhathi eside bazalwane, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngani nonke ukuthi nidele isikhathi senu nizolalela izwi kaNkulunkulu. John chapter 3 cela ozosifundela nje afunde 17 kuphela, bese omunye asifundele Joshua chapter 2 sizoqala ku-15 sigcine ku-20. Sizofunda kakhudlwana, sikhulume kafishane, bese siyahlukana semakhaya. Joshua chapter 2 siqala ku-verse 15 bese sigcina ku-20. Sifundela asetshwayo. Incwadi kaJohn chapter 3 verse 17. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Sifundela futhi. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Sifundela Joshua 2 siqale ku-15 sigcine ku-20. Wayesewehlisa ngentambo ngasefasteleni, ngokuba indlu yakhe yayingasogangeni lomuzi, wahlala ngasogangeni. Verse 16. Wathi kuwo, khuphukelani entabeni, funa abanixoshayo banifice, nicashe khona izinsuku ezintathu, ukuze abanixoshayo babuye
andukuba nihambe indlela yenu. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungise sona. Uma ekufikeni kwethu ezweni ungabophi lentambo ebomvu efasteleni osehlise ngalo, uzibuthele endlini yakho uyihlo nonyoko nabafowenu nabendlu bonke bakayihlo. Kuyakuthi yilowo nalowo ophumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho, igazi lakhe libe sekhanda lakhe, thina singabi nacala. Kodwa lowo okuwe endlini, igazi lakhe liyakuba sekhanda lethu uma sibekwa isandla kuye. Verse 20. Kepha uma uveza obala lendaba yethu, asikuba nacala ngesifungo sakho osifungise sona. Usiphindela 17 no-18. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungise sona. Uma ekufikeni kwethu ezweni ungabophi lentambo ebomvu efasteleni osehlise ngalo, uzibuthele endlini yakho uyihlo nonyoko nabafowenu nabendlu bonke bakayihlo. Baba, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho libukhali kunayo inkemba esika nhlangothi zombili. Izwi lakho lisibani ezinyaweni zethu, izwi lakho liphunzisa imbabala, izwi lakho liyahlaba lahlukanisa umkhatsha namathambo. Izwi lakho lingumlilo oqothulayo, ntambama, consuming fire. Thatha indawo yakho kulowa nalowa nalowa ngezwi lakho, malivuthe enhlizweni, libe ngomlilo ongacimi, ngoba uma kukhuluma wena konke kuyavila. Ntambama, khuluma ngalo leli lizwi, ngoba lona liyaphilisa, liyaphila, lingukuphila izwi lakho Thixo wethu. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu, ngiyahalela namhlanje ukuthi ngokusizwa inkosi sixoxe ngezwi kaNkulunkulu bese siyahlukana. Sikhuluma nje indaba yokusinda nokusindiswa nokuhlengwa ukuthi kuyini. Sizokhuluma nabantu abakhona kule ndawo, ngeke simemeze. iBhayibheli likhuluma ngoNkulunkulu, lithi ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe uJesu ukuba yahlulela izwe, kodwa uyithumela ukuthi izwe lisindiswe ngayo. Usinika isizathu esicacileyo nesobala ukuthi hayi, uma sinomcabango wokuthi uNkulunkulu uthumela uJesu ukuba sahlulele, akunjalo.
akusiyi intention kaNkulunkulu, akusiyo inhloso kaNkulunkulu ukuba abantu bezithole bese court Hey, Jesus. belindele ijaji ukuthi likhiphe ijudgment ngempilo yabo. Hayi, lo mbhali uthi lokho akukho ohlelweni likaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Sizothi sikhuluma sibe senza nezibonelo. Sizele sinezingane. Akukho ohlelweni lami Jesus. ngabantu abami ukuthi one day ngibone umntanami ehleli eboshiwe amaketanga ngezandla neinyawo elindele ijaji Hey. ukuthi likhiphe ijudgment ngempilo yakhe. Akukho ohlelweni lami lokho. Oh, Jesus. Akukho ohlelweni likaNkulunkulu ukuthi kube nomuntu ofayo Oh, Jesus. emva kwalokho ayoface ijudgment. Alibonge igama lenkosi. Oh, my God. Angithi umuntu wenziwe uNkulunkulu. Angithi ingane yami izelwe yimi. Nabantu bonke emhlabeni bazelwe uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kodwa ukuthi akukho ohlelweni likaNkulunkulu akusho ukuthi akwenzeki. Oh, my Jesus. Ungabuza wonke umuntu omzali ozela ingane. Akekho umzali onomcabango omubi ngengane yakhe. Uyabona njengoba zincane ingane zami azikafinyeleli kwisigaba sokuthi zingacommit crime. Leyo nto yenza ukuthi ingabibikho emcabangweni wami ukuthi ingane yami engiyizele ngiyithanda one day ingabhekana nejaji. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi loNkulunkulu noNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe uJesu Jesus. ukubizwe Oh, aligwebe alahlulele, oh, Jesus. kodwa umthumela uJesu ukubizwe lisindiswe ngaye. Amen. Ngamanye amazwi izwe lisengozini Oh, Jesus. uma uJesu engekho. uNkulunkulu wenza imizamo yokuthi umuntu yabo usesemgodini angenza imizamo. Uyabona umuntu makuthiwa umuntu ohambe kumnyameni kune possibility yokuthi agalakadele emgodini, ngoba indlela yobumnyama yikho clear. Indlela yobumnyama usathane uyidesigne ngalendlela ukuthi
eyifihli destination. Nkosi yami. Ingakho lithi izwi loNkulunkulu elikhulunyiwe khona la lithi khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kanti isiphetho sayo ukufa. Oh Jesu. Indlela kaSathane yobumnyama idesignwe ngalendlela ukuthi umuntu angayiboni indawo aya kuyo. Yey. Jesu. Abona ukuthi kuhle la. Kodwa la ngiyakhona ngabona ukuthi kuhle noma kubi. Jesus. Kumnandi lokho engikwenzayo njengamanje. Kodwa lesi senzo sami ungabona ukuthi sizongithatha siyitransport Yey. Jesus. yokungisa kufeni. My God. Alibonge igama lenkosi. Amen. uNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ukuba ilahlulela izwe. Kodwa ukuba izwe lisinde ngoJesu. Yeah. Uma kwenzeka umuntu ozuNkulunkulu wasifica sisebumnyameni wasiletha ekukhanyeni. Manje siyazi ukuthi uma sisusa la uJesu siyapi. Ukuba kwethu emhlabeni kwenza sikwazi ukukhuluma ngezwe elizayo. Oh yes, Lord. Sikhuluma thina ngempilo engale kokufa. Amen. Ngoba okholwa uye Jesus. uba nokuphila phakade. Amen. Ngamanye amazwi okholwayo uJesu ukufa akwazi ukunqamula ukuphila phakade enginakho. Amen. Oh Jesus. Amen. Alibonge igama lika Jesu. Amen. So ukukholwa kwenza sikhulume ngesibindi ngendawo esiya kuyo. Sichaza ubuhle bayo singakafiki kuyo. Uma kwenzeka umuntu egalakadela emgodini by mistake Jesus. umgodi o too deep Nkosi yami. obona ukuthi uma ngathi ngilula isandla sami ukumdonsa ngesifinyelele kuye. Ngamanye amazwi fanele ngifune into ezoba extension yesandla sami. Jesus. Normally ungasebenzisa intambo. Intambo yona iyakwazi ukuthi noma ngimi la Yepha. kodwa uma ngiyidedela ishona phansi Jesu. iyakwazi ukuthi ifinyelele kuye ayibambe Yeah. akhuphuke ngayo. Jesus. Number 2, angeke ngiwumuntu ongenamandla okanye uthatha ingane na 10 years idonsa umuntu oneweight ka 100 kg Nkosi yami. akakwazi ukwenza leyo nto. Uzothi uyayidonsa intambo idonsa yena imuse phansi. Fanele umuntu ozokwazi ukubamba intambo abe umuntu onamandla kunalowo galakadele emgodini. Number 1, loyo muntu fanele abe umuntu onamandla. Uma engenawo amandla fanele ecele omunye onamandla. Yeah. Ngoba awukwazi ukudonsa umuntu one-weight ka 100 kg wena uweya u30. It is impossible.
uNkulunkulu ufica abantu besemgodini uma uJesu engekho semgodini. Uma uJesu engekho uphila usemgodini. uNkulunkulu wenza neplan ukuthi fanele ngisebenzise uJesu ezintambo Yeah. ukufinyelela empilweni zabantu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu usebenzisa uJesu ukuthi abantu basinde ngaye. Amen. Ayikho enye indlela yokusinda ngaphandle kwentambo ewuJesu. Yeah. Yeah. Jesus. Abanye abantu emhlabeni abalikhuluma iqiniso. Hey. Jesus. Oh my God. Bathi la lomgodo kuwo sizoprovide ngezinto oyidingayo. Sizokuphosela ukudla ukhona emgodini. Yeah. Hey. Sizokufida. Siphosela amanzi okugeza sigqokise Usemgodini. ukhona emgodini. Ngamanye amazwi siyakwemukela. Hey. Ingakho fanele uobserve. Jesus. Uyazi bazalwane asimjoyinisa umuntu esontweni. Asiyenzi leyo nto. Nkosi yami. Uma ngisukeleka nje ngithi sonke ngiyacela nijoyine esontweni engikhonza kulo. Isimangaliso ukuthi iziphele imvuselelo singalumenshini even nebandla sikhonza kulo. Jesus. Ngoba asifuni ulengele engozini Nkosi. yokujoyina ibandla Yeah. uJesu engekho. Yeah. Ngamanye amazwi uma ngithi join ibandla lami ngikunikeza ukudla usemgodini. Hey. Kanti abantu ufuna baphume emgodini. Bonke igama Jesus. likaJesu. uJesu uzele ukuzosindisa. Yes, Lord. It's a pity ukuthi igama lensindiso li ukusindiswa wakhuluma ukusindiswa senixabene nomunye umuntu. Isimangalisa ngazi kanjani. Lizwakale kabi. Angazi mhlawumbe indlela thina siyichaze ngayo abantu baba nesithombe esibi ngokusindiswa. Yes. Kanti ukusindiswa kusho ukusinda. Uyabona lo fakazi kaMamdlamini. Imisebenzi kaJesu esindisa. Yeah. Uyazi uJesu wenza njengobusho. Ukuvuka ekseni uthola ukuthi alama likhalanga. Uphatheke kabi uvuka uxhamazeka ugeza ubuso ugijima uye eTheksini. Kanti uNkulunkulu bekuyindlela yokusindisa. Ukuthi le bhasi ojwayele ukuhamba ngayo hayi namhlanje. Indlela kaNkulunkulu yokusindisa. Khona ezinye insizwa ezazixoxa omunye uyaxoxa. Uthi wathe ephuthuma wafika iTheksi nje igcwala sengena umuntu okugcina wasala. Inhliziyo yakhe yabhlungu ngoba wayephuthuma. Uthi kanti uzothi uyadlula iTheksi yashayisana netruck. Akwangasinda noyedwa. Yo.
Alibonke igama lenkosi. Indlela kaNkulunkulu yokusindisa umuntu. Uma umuntu ethi ngisindile, kukhona ingozi, kuyaxolisa ukukhuluma ngengozi. Isibonelo. Khona ingozi esanda kwenzeka nje recently, angazi uqala konyaka noma towards the end of the year, la okwashayisana khona ibhasi, not ibhasi, itruck nezingane zesikole. Kwasinda ingane eyodwa zwi. Uma leyo ngane inobufakazi, iyotshela ezinye ingane ukuthi ngasinda.